Nginibingelele-ke nginamukele kwi-Reactive on Stories igama lami uNelo. Namhlanje ngihamba nobhuti osibhalele ngodaba lakhe. Nawe ukulula ongakwenza ufuna usibhalela i-email address ikhona la. Njengamanje ngithatha nginidlalele i-advert enzima kakhulu yaba EasyBet. Aba-EasyBet bathi create ama accounts enu nidlale. EasyBet imnandi kakhulu bafethu. Ake nibone le advert ngiyazi anithandi. Kodwa ngiyacela niregister kube mnandi kube nje ya. Ukuthi i-Reactive One Stories izoqhubeka inithulela iy'nhlelo ezimnandi kanje. Bhuti wami sebeyibonile abantu advert ba-happy ba-create ama-account njengamanje. Sifuna ukubingelela wena ungalesho nje igama lakho Mr Anonymous. Uyaphila mfethu? Uyaphila kakhulu baba. Hey, abanye bafisa ithuba walithola, abanye abazi abalithola bakebezwe nje, abanye abalikholwa ukuthi into enjalo iyenzeka. Uwenza kanjani ukuthi uyithole usunosugar mama onothando ngendlela efana nale? Hey, abonye mfethu ngisho ukuthi ukuba nosugar mama ngahlangana naye nje endaweni nje emall thizeni ekhona la eThekwini. Ngihamba naso ke ischeme sami. So mina ngihamba nje nabafowethu sozenzela nje window shopping. Hayi, ngithi masifika ke endaweni zokudla asiqedini. Nayo intokazi ayinhle intokazi ihlalela phansi njenge-out ke nami ngibonela usiso grand steteleko yabo. Uyazi ke nawe ma-out ngibona umuntu omuhle yabo. Kuba khona lento. Yeah, kuba khona nalonto futhi ukuthi hayi no ngenze lamajidi ukuthi acwale ngesitofu sami ukuthi mina ngighost yabo. Usaba ukungena enganeni. Hayi lutho mfethu. Yabo, ayi ngimtholeke lo sisi lo ngimi lo ngimbuze lapho ubuhleli phansi ngimbuze ngakuthengelana. Yabo just for ukuphakama nje out babone ukuthi hayi ngingwena. Yeah. Ayi ngimphakamele ngenhlanhla vele athambe yabo. So mayithamba usisi lona. Hayi kuba ukuthi hayi ke ngempela nami ngikhiphe yona isenti lami lokugcina phela. Hayi ngoba ukuthi angithi ngiyachanta. Kanti ngiyachanseka yabo. Hayi ngilikhiphe isenti lami lokugcina ngimthengele leso sidlo lesasifunayo nami ngithengisa mase ngihlala phansi ke naye nami ngisale sengiqhubeka ngihumusha phela amagama la engifuna ukuhamusha phela ngimnyeke umuntu sevumile. Ngami ngiyagembula phela yabo sengigembulile ngisale sengiqhubeka ngoba phela naku sekanje. Hayi intokazi steteleke impela hayi sangwela steteleke kamnandi. Yimi lo nami ngiyabona sengikhetha ama feelings ngendlela engayiqondile ukuthi hayi no sengiyamfuna ngempela lo muntu. Angitshela ukuthi hayi no anginankinga nje singayenza lento kanje ngichazela ukuthi hayi safana imlomo sabona ukuthi okay asiyenze lento. Ngikhuluma same day le date yenu le efana neblind date. Kwamina indlela izinto ezenzeka ngayo ngathi mangifika endlini ngasala ngibamba ongezansi ukuthi hayibo mina ngempela lo sama chance athatheka yabo kepha kodwa ngana lokuthi hayi no shuthi ngimnandi yabo shuthi idlozi lami yabo yabo liyakhanya namajida ngawatshela ayagcwala ukuthi hayi isikhokhe bonke lonto yabo wonke umuntu nje wabona ukuthi hayi mina ngidoke mina. Okay, umbuka ngalasikhathi umbuka first day wawubona ukuthi umdala kunawe noma nje onganakile? Hayi ngeke ngithi ngangamboni ngangimbona ukuyikhona phela ukuthi hey ubuhle mfethu buyakwazi ukuthi bukudonse ngalendlela kuyishuthi umuntu umdala kodwa manje kunento ukuthi hayi man usisabadala phansi bayinaka nalento le uthi hayi man iyafana lento iminyaka yisho lutho. Okay, naqala ngana data data wena ujwayela amathekeni okuwena o in control. Uma data yena sisomdala ubani in control ngamanje? Inkinga yaqala lapho ke bafu ukuthi ngithami ke sesifolile phakathi loluthando sayike sangena uthandweni kwamnandi kodwa manje wahamba wafika leli xesha lokutheni intokazi bese ayithatha advantage ukuthi uhambile ngeminyaka kunami. So ngendlela izinto azenza ngayo nokuthi akudimande ukuthi mayifuna into mele mina ngaleso sikhathi yabo ngiyenze yonke into ngifocus kuyena ekubeni lonto ingiluzise kutheni yabo ngiyeke ezinye izinto nami ezibalekile ngicine ngibhekana. So ngithi mangimbonisa abo ubone ukuthi lo muntu lo engangishiya ngisho ukungishede sometime nami umnotho engikona ngaleso sikhathi umbone ukuthi bazothina abangani bami. Imali mokhuluma ngomnotho kanti kwenzakalani la? Last time inhlangana kwi dates wena awukhokha ngemali yokugcina. Manje senithandana ke sekwenzakalani ke? Hey mfethu imanga bethu hey yabona futhi khona izinto ezingezenzeka empilweni maye out ubone ukuthi hayi man ngathi kade ngiyifuna lento yabo wonke umjidi yamthanda like ngathini ngisho nje ukuthi hayi shuka mama thing like yabo yeah isilokishi moyilokishi nje yabo yonke into le into esheshayo vele uyayithanda ahlahle uyablesswa la. Yeah so ayikho umjidi ongayithandi lonto so fly mfethu yabo
hayi umem lo sithandana vele umem angithengele ikari wena mfethu angithengele ikari futhi ipolo hayi agcwala umem ukuthi hayi nami ngigcwala ukuthi hayi shulo kunempela ngithanda ngempela hayi ngaleso sikhathi wayekhona ku umuntu ongangiqondile yabo wami yabo so kwafika lesikhathi ukuba manje angisenaso isikhathi sakhe kahle sengifocus kakhulu kulona ngibona ukuthi hayi ama feelings alo okhona like useless manje yabo so njengamanje lona ufuna ukuthi ma ngifonela ethangize mhlawumbe ngisimone ngishaya imoto same time mangibika izaba saxabana naye yabo phela ungithengelele imoto ukuthi yonke into yenzeke fast mayekhuluma into ngifika leso sikhathi because imoto ikhona yabo so manje kuhamba ekutheni ngiyabona ukuthi hayi man phela empilweni mfethu khona izinto okungena kuzona unganaki kuthi kuhambe isikhathi ubuye ingqondo ukuthi hayi man engathi ngingena odakeni la yabo manje yabona ukuthi let me go back ngibuyele kuloya muntu engangizwa ngaye mina hayi lo ufuna ukungilawula ngenxa mhlawumbe usengithengele something manje sefuna ukuthi yonke into ayishoyo mina ngiyenze kanti lonto iyangigqilaza at the same time nangomqondo indlela esicabanga ngayo naye ayilingane yabo yena uhambe kakhulu ngokomqondo kanti mina bengithi nje ngifakele kanti akacela kunoxhaka okay mhlambe ngibe kuthengele imoto wena uyasebenza ngasasikhathi uyafunda ngathina ngikathi engithengele imoto kwangakahlangani lutho empilweni ngaleso sikhathi yabo ngangi-out nje ngiqeda phuma esigele ngisestradini nami ngiyaqalaza ukuthi amatoka wahlangana at the same time nginaso isincinza sami engisitholayo angithi manje lo maqhamuka lo ngibona ukuthi okay yabona njengoba sengithengele nemoto shuthi uyena ngoba umsebenzi uvela ngisebenzisa ukuthi yona impilo ngizokwazi ukuthi ngenze izinto ngalo yabo mhlawumbe ngithole izinto eziright ngenxa lo muntu yabo then kanti lonto angathi izohambe ishaya ukuthi okay manje kumele ngigcine ngiluza lo muntu enginayo ukuze ngithole lokho engikufunayo kwemali ngala ngoba yabona ukuthi ziyabuya ngala kanti lo uyiloss kumina yabo okay lo mbuzo ngibuza ngoba ngifuna ukucheck ukuthi upetrol imali yawo uthathaphi uyadlala yabo lapha uyadlala wena mfethu uNkulunkulu yabo lapha vela buthaya lo ngimlethe lo record lo mfethu abona yonke into mfethu bala petrol igawula noma allowance manje yonke into uzima kuthiwa khona kuthiwa yini bayibiza ngani ngesilungu bathi girlfriend allowance lapha ngathola immense allowance yonke into lokisho manje yena uphi umkhonyana wakhe kanti lo muntu wayenawo umuntu wakhe yazo kwaqala wathi sajolwa hayi ushimile vele la so abafana abantu abadala abo ba yabo so nami ngathola ithuba ngomfana omncane uthi shoot la kahle zisha kumina hayi uthe kuhamba isikhathi hayi wangitshela ukuthi hayi no unayo umuntu wakhe ushadile kanje kodwa manje akamnelisi kahle so ngathi ngami nomuntu nje omncanyana ongakwazi ukuthi amkitaze nje kahle ngoba phela lento ukuthi abo sebegugile manje abasa yabo manje nami ngathola ithuba ke njenga-out ukuthi at least khona la senzokwazi ngidle khona yabo manje wena out unomuntu wakho usunaye ucansi lenza ngakhe nalo compare to lo wakho normally lo muntu lo sugar mama intombi yakho nje yabona ngenqamba mama elanda ikholakala ngoba ngathi sengibulela ingqondo ngabona ukuthi yabo ushuka mama lumnandi yabo lelo ngitshontsho bafe hambe kanenza ngesonto mhlambe 3 times ngesonto futhi nje uma kufonela zizokhala vele yase ngibona nami uthi hayi la zisha kumina because maye out vele izinto mayisahamba kahle yonke indawo icabanga ukuthi yazi lento engiyenza iyabheda kodwa phela mfethu amandla mfethu umzimba uyakhathala yabo izinto kanjalo ezingenze nami ngabona ukuthi imoto isegameni laba hayibo imoto yonke into waregister ngegama lami yabo so njengoba register ngegama lami nami nginalo ukuthi okay should vele nganamathela la ngoba anything is happen maye ngasangifuni vele yonke into zisha kumina yabo uregister ngegama lakho ngenxa yokuthi ufihlele umkhonyana wakhe abone ukuthi usethenge imoto kodwa ayikho la injalo nje bafu injalo Kuthi noma uchitha nemoto wena. Bafu uyadlala wena. Yabo nje mayithiwa ngiyasuka njengamanje ngoba ngibona ukuthi angisathani. Ngiyabona ukuthi yabo manje impilo ayisafani nakuqala khona izinto zami engasenzeki kahle yabo. Angisakwazi ukuthi ngibe nesikhathi nefamily yami
igenge yami le bengihlala nayo ayisangazi nomuntu lo osendlini ngebhadi lo muntu enginayo lapha endlini engimchithelayo unezingane nami. So nezingane zami ngisakwazi ukuthi yabo ngibe nebonda ngenxa ukuthi lo muntu njalo kumele ngihlezi kuyena ngaso sonke isikhathi ngoba phela ungithengele imoto. So uma ngithengele imoto nami nginayo happiness ukuthi at least estradini bazobona ukuthi ulokisha umnandi unanekari umuntu akumphethe kahle yabo. Kanti igcineni ngiyalimala ngala yabo wangifake live labo umuntu kanjalo lo. Manje edladleni bathini usuqhamuka ngepholo mfethu TSA uyabangena Engaqale ngasaba. phela abazali bazawusebenza bathini Bathi mfethu bazobona kanjani uqale ngasaba mfethu kodwa kwathi makuhamba isikhathi ngabona ukuthi angivele nje ngithi le moto le ngiwinile phela kuyenza futhi khona izitolo lezi ezenza ukuthi enama promotion. So ngavele ngiyafika njengomuntu owini promotion kanje basibhayi isitori sami wavele ngihlala noma Grace yabo. So ngakwazi ukuthi amaphepha vela khona ngimtshela ukuthi nazi isha kumina yonke igama ugogo kwevele mntana nami ngiyakubongela ma ungihambise eclinic yabo into kanjalo. So wasibhayi isitori sami ugogo kwa grand kodwa mina ngiyazi ngapha ukuthi hayi yakhala la. Okay, so lekhaya ufuna sikusize utshele uShuga mama ukuthi cha singaphezulu kwamandla akho. Uma ethi ufuna imoto yakhe ngayinkinga leyo ngoba ngeke asayithola. Hawu uyamdlela manje. Hayi mfowethu kithi phela amandla ami nami laba bengiwasebenzisa kuyena. So njoba nje ngicela la ekhaya kuba bangisize ukuthi ngikwazi ukuthi ngikhulumisane naye ngifaka nemlomo naye nimtshela ukuthi angisamdingi empilweni yami because manje kunezinto nami engingakwazi ukuzenza ngenxa yakhe. Impilo yami ibuyele emumva kunokuthi kubeke phambili iyamosheka. So ayona impilo nami yangiphuma esigele ngi-out ifana omncane onamaphupho ofisa ukuthi ngelinye ilanga ngibe grand ngonke umndeni wami. Yabo ngibe nesikhathi nomndeni wami kodwa manje isikhathi esiningi suspend nomndeni wami. So iyangikhawatha somewhere yabo. So angisathanda ukuyiphela impilo. So yile bekuvimba ukuthi ukwazi umtshela nini nobabili akulula. Yabo umuntu uma sekwenzela izinto ezikanje and imdala kunawe awumazi ukuthi ucabangani. Yabo so singakhuluma lonto mhlambe ngilale mina mhlambe ngivuke kuseni sengithula akulula ngamanzi yabo. And lo muntu imoto yakhe lena engangibulala ngisho ngibula sengibuka izinto angenzele zona. Yabo iwashdown asejaldini ekhaya Skriza bengiodela uyena iwashdown incross lapha edladleni. Inkari uyena petrol uyena ingubo zami uyena idathi phone. Manje masikuthiwa manje sinyamtshela ukuthi nkosazane ngibone ngathi indlela zethu sekumele zithi uqhamuka phakathi ngizokwenzakalani mina lapho. Yabo mfethu ngisure kunama out abukayo la athi ngicela inamba yalo sisi lo athi ngeke mfethu umnyeke umuntu o right kanje mfethu yoqala phansi manje ufocus kuma wengane zakho. Ngisho nje mfethu ukuthi abo izinto lezi impilo efudumezwa abafowethu ngeke hayi ngayijabulela bafowethu ngoba ngiyazi vele mawe out iphupho lamajidi ukuthi izinto ngathi yebo ngihamba kahle yonke into isheshe ngeke vele ubiyeke ukudla etafuleni sekubeke la hlezi ulambile mawe out. Ngiyangibezwa na ku Facebook uthi mamkhize mase ngenza uBen 10 nje. Yabona ke lento engisho ukuthi mawe out impethe izinto ezikanje akancane uyeke and mawumbuka nalo muntu kulezi ishebo leso sidlala ngeke umnyeka mfethu yabo. So andawazi ukuthi hayi lithambe ungena lapho la ugacela khona. Ezinye izinto abantu bayibukaza izinhle kanti abazi ukuthi ngale abanye basenkingeni ngazo. Okay, sizom-arrange ke uShuga mama. Mina ngicabanga ukuthi majida ngizoba nenhlanhla ukuthi ngihlale naye. Mhlambe ngayeka wena. Mhlambe yabo angifuni ukuchaza kakhulu. Cha, mfethu ngiyakuzwa sizokusiza ngodaba lakho. Ya ne. Uthi ikhathi sikanje abantu asebespende kakhulu. Gcina kuphuma idumbu. Ngiyangibona amantombazane abafana sebewaneza imali athola ukuthi uyamchithela. Gcina kwenzeka izinto ezimbi. Ngihlanyisa ngisho ukungihlanyisa mfowethu. Yabona nje and la muntu ngengizwe ngiyitori emasiso babila ngixoxela zona ukuthi yena nje yabo ihleze ekhuluma izinto ezistrange nje ngibona ukuthi yabo la if nami manje sengifuna ukujumpa ngenzeka noma yini kumina. So impilo yami isengcupheni yabo. So nje kunzima ngazi ukuthi ngenze njani unhlangazimuka nomoya ngempela ngazi.
Bafethu comment section sicela ama tips from nina nisitshele ukuthi le ndaba le inga-addresseka kanjani. Because egcina usuku kumele umfowethu aqhubeke noma wengane zakhe nathi sila kwishow angeke sivuma ukuthi uma wengane ashiwe kanjalo because of life. And soft life this case around ayikho soft ngale ndlela abantu abayibuka ngayo. So ahlale comment section sizobuya no part 2. I can't wait nami ukuhlangana no Sugar Mama. Uyabona into leyo kuningi nje cha sabonga kakhulu ngithi nje see next time. Stay blessed.